Nginibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu, umngwenya Msofokazi Mvuleni intokazi zala Mkhize. Namhlanje ngivashele usisi wami omncane ozongitshela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile engaka isikhathi eside kanje noma esifishane noma yini eyenzakala asefisa ukuthi angayigonyuluka namhlanje. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuka emakhaya eMsinga. Emsinga. Yebo. Ila ukhulele khona? Yebo la engikhulele khona sisi. Oh, all right. Benjani impilo sakhula? Okay, kahle ngikhule phansi kwengcindezi because ngikhuliswe umamncane after uma nobaba beshonile. So ekungikhuliseni kwakhe kumamncane ubenengane ezu2 naye ezamantombazane. So ekusikhuliseni kwakhe kanjalo bekukhona lokhu kungibandlulula kangokuba bengithi noma ngicela into yesikole ngingayitholi kodwa ingane zakhe ngisho sifuna imali yokuthi sizozijabulisa ekwazi ukuthi ayikhiphe. Kuhambe umamncane usisi kamama. Yebo udadewabo mama wami. Oh, okay. Yes. Kuhambe kwahamba-ke ngabona ukuthi okay le mpilo engiyiphila la ayikho right because ontanga bami ba-successful bayafunda ku-right mina nje ngicindezelekile even iy'ngane zakho mamncane bezinakho lokhu ukuthi zingivezele ukuthi angisiyingane yakhe. So ngibe sengithatha isinqumo-ke sokuthi ngibaleke-ke eMsinga ngize ngala eThekwini ngizoziphilisa ngingazi ukuthi ngizohlala kephi nakhona ngala. Awunaso isihlobo nje inhlobo nje la. Umndeni wabobaba angikwazi kahle ngezwa kuthiwa ngenze ukuba ungala eThekwini kodwa abazange bacacise. So first day ufika lana ungazi ukuthi uzolalaphi ungazi ukuthi uzodla ini ukwenzakalani? Okay kahle ngafikela e-workshop ngahambisana nje nabantu bangasekhaya ababeza la eThekwini because nendlela ezala ngangingayazi. Ngahambisana nabo yebo. Safikela e-workshop mangikhumbula kahle kwagidwa nje lapha abantu bangazi yini lento le but bejabule nje kugcwele khona. Yebo. E-workshop emabhasini? Yebo. Oh, okay. Kujwayele kuba khona omaskandi lapha isikhathi esiningi bezonandisa nje. So wafika khona and okay ngathi ngifika khona ngabukela-ke nami njengoba kwakubukelwa-ke isikhathi siqhubeke ngibona ukuthi okay kwalala ngilambile anginapleni. Ngase ngihlangana nje namanye amantombazane nawayemele lapha ezobukela ngahamba ngayowajoyina ngawaxoxisa ngibuza ukuthi ngisuka kephi ngasho angibuza negama ngawatshela. Ase ngibuza ukuthi njengoba ngila ngizokwenzani angizange ngibe specific kuona ukuthi yini engiyizele kahle la eThekwini. Yebo. Okay, so kodwa-ke akuphatha kahle amantombazane? Okay, into eyenzeka kangithatha amantombazane sahamba nawo saya endlini yawo ayiqashile. Masihlala khona endlini yawo the first day ngifikile kwaku-right, the following day kwaba right. Ngosuku lesithathu-ke yaqala indaba yashintsha bangitshela okay ibona njengoba bela eThekwini bayaziphilisa abanamndeni abanamuntu. So nami ngizomela ngizama indlela yokuthi ngiziphilise. Kwangithusa-ke lokho ukuthi indlelani-ke yokuziphilisa leyo but ngavele ngathi okay kulungile sengobona mase kufike sona leso sikhathi. So waqala kwabheka imisebenzi ngaleso sikhathi? Sisi wami I'm scared to say kodwa kwakungasiwo ngathini kwangasiwo umsebenzi ngathi ngiyachoma ngawo noma ngiproud ngawo because into eyenzeka bangithatha it was Friday bangithatha bathi asihambe siye eThekwini eTown. Okay sigqoke ngangaphethe ngisho impahla-ke ngafika nje ngiyimina banginikeza impahla zokugqoka kuthiwa okay uzogqoka lokhu siyahamba siyeThekwini. Into yokuqala eyangithusa indlela yokugqoka nje kwaba shocked ukuthi ingubo zini lezi ezikuveza nje ubunqunu bakho. Yebo. Okay sahamba-ke safika la eThekwini futhi saphindela kuyona le ndawo babebuka kuyona ayisama sabuka. Okay intambama ngabuza ukuthi okay siphindelanini kanti endlini kwathiwa hayi ngeke sazothi ukuhlala nje la kancane sohamba mase kuhambe wonke umuntu. Nakho lokho kungithuse kodwa nje ngingakunaki siqhubeka isikhathi ukuthi mase kuntambama ngithathwe ngise nje kwenye indawo engingayazi emakhoneni kuthi okay imali uzoyithola khona-ke la bafike bangishiya lapho-ke. Ya ilapho-ke engaqala-ke ngenza izinto engasile-ke ngathola sengidayisa ngomzimba ukuze ngiyiphilise. Alright, asike sivele sihlale phezu kwayo imfihlo. Yini le ofisa ukuyikhipha? Okay kahle ngifisa ukuthi ngitshele umamncane wami okuyena ongikhulisile udadewabo ma ukuthi ngila eThekwini angisayithanda impilo engiyiphilayo because sengidayisa ngomzimba manje angisenayo way forward. Kwaba khona umngane wami oyedwa-ke owangithola naye obefunda ngakhona la eThekwini engamthola nje khona futhi nami la eThekwini sazwana wangicosha wathi uzohamba eyongihlalisa kubo. Ngafike ngahlala kubo kwasho ukuthi lento ibisisegazini mina sengijwayele vele ukudayisa ngomzimba kwangihlula ukuhlala kubo ngaphinda ngabuya ngeze eThekwini. So ngifisa ukuthi umamncane wami afika azongilanda ngibona ukuthi yini mhlawumbe yena akangisiza ngayo. Yo. So njengoba ushilo nje ukuthi vele akaze achazeke ukuba seduze kwakho empilweni yakhe. Mawubhekile uzozihlupha kodwa ngokuthi akulande. Ngabe nginamanga sisi wami kulokho angazi. Angeke ngiqamba amanga ngazi because kwayena nje akasiyo umuntu onothando lwengane.
Angazi noma wenza ngoba mina ngingasiyo ingane yakhe yangempela because each and every time ngithi mangikhuluma naye nje avele angihahabuze nje angithethise angisho ngazo zonke inhlamba. Ekuyiyona into eyangiphusha ukuthi ngigcine sengihambile ngithi ngizofuna ubaba la eThekwini. Yebo. Kona usakhumbula ke indlela ekhaya? Ngabe nginamanga ngempela ngoba sesiside isikhathi ngafika la eThekwini, ngafika ngino 15 years Manje ungana? njengoba ngiyela ko-28 nje. Oh, okay. Yebo. Yo, impilo engaka. So, njengoba ukhona ukuthola imali, why mhlambe ungayibeki leyo mali yoqongelelo phezukwayo then uzama indlela ukuthi ungagoduka ekhaya? Noma ngabe kuthiwa awusayazi ukuthi kumamaphi nasekhaya but ngeke ungatholi mase kuthiwa uyabuzisisa uhamba uyabuza. Njengoba ngike ngasho sisi wami ngifika la ngathi ngifike la eThekwini ngingenayo indawo yokuhlala. So imali engiyitholayo kumele ngikwazi ukusigqokisa, ngikwazi ukurenta indawo engizohlala kuyona, ngiphinde ngikwazi ukuthi ngidle esiswini. Kahle kahle mina into esengifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane naye kumamncane kube ukuthi mhlambe uyangigeza angiphi ubusiso because angisaboni ngiyeka lempilo le sengiphila kunzima. Ize ngaqala ngingathandi but sekwagcina sekujwayelekile. Ngezwe abanye odadewethu bekhuluma ukuthi abakunqeni ukuthi bangacela ama-washing emzini wabantu bawashe bathole nje leyo mali leyo. Awuboni mhlambe nakho ngalekelela kunokuthi wenze lo msebenzi owenzayo manje? Okay, ngiyawuthanda sisi wami umbuzo wakho. Lokho ngangakuzama mhlawumbe kube ngathi ngifika ngathola ithuba elinjengalelo. Manje ngathi ngifika vele ngathola abangani abavele bangithatha bangishutheka kule nto njengoba bengishilo ukuthi iyafana nesidakamizwa because ayiyekeki. Ngingabala even nazi idakamizwa because mawuqala vele uqala udliswe zona idakamizwa kuthiwa okay ukuze lento yenzeke idla lokhu uzoyijwayela ungabi namahloni ungasabi. So akusekho lula nazi idakamizwa sezikhona emzimbeni wami ayisekho into engingayenza ngalokho. Asibuyeleni emumva nawufika la eThekwini. Ufike usanomntombi noma impilo yakho uyiqale nje la? Okay, njengoba ngishilo ukuthi ngikhuliswe umamncane abazali bami bengasekho. So umamncane njengoba ubenganginaki ube nomkhwenyana bahamba ke bahlukana. Umkhwenyana wakhe kube nakho ukuthi azenzele kumina enze noma yini ayithandayo. Okuyilapho engithe noma sengiqala lempilo bese ngiphila la eThekwini kwabuya sona leso sithombe sokuthi vele akusiyo into engathi yintsha empilweni yami noma emzimbeni wami into vele bese ngijwayele biyenzeka ngisho nasemakhaya but ngingakwazi ukutshela umuntu ngayo. Asike sivele singene kuyona le oyithinta manje. Uthole ithuba lokuthi angafika kuwena emzimbeni wakho? Okay, into eyenzeka kwakunetha nje izulu engekho umamncane behambile nengane zakhe bekhiphile ngisele mina endlini. Naye engekho yena umyeni wakhe umamncane. So uthe mayebuya wafika endlini edakiwe wangibiza wangincoma nje waqala wancoma indlela engime ngayo wancoma ibala lami wathi ngiyamchaza wakhuluma nje izinto ezingithusayo ngaleso sikhathi ke ngangisana 13 years akhulume zonke lezi zinto ezingithusayo. Okay, ngingayinaki yonke lento futhi ngoba phela ngimthatha njengobaba. Kuse kusuka lapha bengithuma endlini yakhe yokulala mangiya khona abengilandela ngemuva afika ngivalele kwaqala lapho wanginukubeza. Awukazi uzumtshela umamncane? Ngazama ukukhuluma naye umamncane wangitshela ukuthi umkhwenyana wakhe ngekayenze leyo nto enjalo kusho ukuthi ngikhohlakele ngifunza abazali bami njengoba bashona nje. So kahle njengoba uthi ufuna ukutshela umamncane kuyini kahle lokho ofuna ukuthi umtshele lokho kona ngale kokuthi nje azokulanda? Okay, kahle ngifisa azi ukuthi njengoba ngiphila lempilo engiphila la eThekwini umsuka wayo vele indaba yaqala khona ekhaya. So akangathi mhlambe mayezwa mhlambe esezwa ngabanye because kuyenzeka ukuthi kuzodlula abantu bangasekhaya bangibone. Ngenzeka mhlambe kube bamtshela kona. Ngifisa ukuthi ethi mayezwa kumthuse lokho kumele azi ukuthi lento eyayenziwa umyeni wakhe yiyo lese ngiqhubeka ngiyenza la eThekwini because wangifundisa ukuthi kushuthi indlela yokuphila nendlela yokuziphatha ukuthi anginukubeze. Nami ngagcina sengikwenza ke sengikuthatha njenge priority ukuthi ukuze ngithole imali ngcono vele nami ngivele ngiphile ngakho. So kunjani enhlizweni yakho kade uwenza lo msebenzi owenzayo? Angifuni ukuqamba amanga sisi wami. Ngiqala ukwenza njengoba ngisho ukuthi ngafa kwabangani engangijust bayangisiza banginika indawo yokuhlala. Ngiqala kwakubuhlungu ukuthusa. Angikwazanga ngisho ukulala ebusuku ngosuku lokuqala ngibuyile ukwenza lo msebenzi. The following day futhi nakhona kwakunzima kodwa babenginikeza ke lezi dakamizwa zokwenza ukuthi nginganaki lutho futhi ngivuke nasekuseni ngingakhumbuli lutho. Indaba yaqala nje ukonakala la sengibona khona ukuthi sengiyancipha nasemzimbeni. Kwabuye futhi ke mangibheka imali ebengiyenza lapho ngokwenza lento le ngabuye ngathi hayi akulutho futhi ngaqhubeka ngayenza kugcina sengi-enjoy. Unawo umntwana? Cha, angikaze ngaba naye umntwana. Ikhona i-relationship uke wangena wagxila kuyona? Angeke ufikile la eThekwini? Angeke ngiqamba amanga ngithi ngagxila
but ngangizinikele at the same time kunokuthi khona vele labantu abanginikeza imali shuthi into engaya ngayo ku relationship ngaya ngokuthi naye ngilindele ukuthi anginikeze le mali ebengivele ngiyithola kulabo engisuke ngibadayisela but ngithe mangibona along the way ngabona ukuthi okay akakwazi ukungi-afford because bese ngijwayele izinto ezibizayo ngijwayele impilo esheshayo so yena ube nakho ukuthi alekhe kwezinye izinto like for instance sothi ngizocela imali yedatha angitshela ukuthi akanayo imali yedatha uxakekile so kwahamba ngathi hayi ngiyaphuma ku relationship. Oh, okay. Yebo. Yeah, so ekuhambeni kwakho ngiyazi uke wakubeka kwacaca ukuthi mamncane vele nje akakuthandi ubekhombisa. But ekuhambeni kwakho ekhaya ikhona mhlambe imizamo ake ayenze ukuthi akufune. Ngabe ngisusahlaza sisiwami angikaze ngizwe nanokuzwa cause ngathi ngithola ifone since ngafika la eThekwini ngingenayo ifone ngathi ngithola ifone ngabheka ku Facebook izingane zakhe ngabheka ngathola ngazibingelela zabuza ukuthi ngisaphila ungakhuluphala sengayithatha phi imali zakhuluma nje ukungeyisa ngase ngithi azingibuzele kuyena umamncane ukuthi injani impilo ngicabanga nokumfakela imali waphendula wathi akafunela usephuma kumina njengoba engaxakanga ukuthi angibheke ngoba akasangidinga empilweni yakhe. Asike simfonele simuze ukuthi lento leyo uzoyithatha kanjani. Hello. Sabona Mountain. Ngiyaphila njani manje? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza ngamandla from iBlack Life TV kuhlelo esithi sikhipha imfihlo. Unaso isikhathi singakhona ukukhulumisana? Nginaso singakhuluma. Okay nginendodakazi yakho la e-studio ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umuphe isikhathi umuphe indlebe akhulumisana nawe. Ndodakazi yami. Yes. Ngicela ungibambela kancane. Okay. Hello. Yebo sawona. Yebo ma uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mamncane bengikufonelele la ukuthi ngifuna ukukhipha imfihlo esengiphile nayo isikhathi eside selokhu ngahamba lapha ekhaya. Okay mamncane njengoba wazi ukuthi naphambilini ngaye ngakubikela la ukuthi umkhonyana wakho wanginyukubeza ngokocansi wangithethisa wathi into engekho leyo. Ngakuthatha isinqumo ke sokuthi ngibaleke ekhaya njengoba nje nabona ngingekho ngashiya ngishiya impahla ngashiya yonke into. Ngihambile ke ngafika la eThekwini ke ngibese ngizama ke impilo ke kwaze kwaphoqa ukuthi ngicine sengidayisa ngomzimba ukuze ngikwazi ukuziphilisa njengoba ngingasenabazali nawe bengibona ukuthi sengiyumthwalo kuwena bengingakwazi ngisho ukucela lutho. Hawu dadewethu. Wathatha isinqumo esinzima kangaka. Kuyafana mamncane njengoba ngihleli lapha ekhaya ngithi nomnyeni wakho wayekwazi ukuthi anginukubeze ngokocansi kungcono lokho engikwenzayo ngoba ngiyayithola imali kunokuthi yena anginukubeze qede nganginilutho ngincishwe nokudla ngizithole sengilala eminyango. Phela mina ngangazi ukuthi uqinisile mawuthi baba uyakunukubeza ngoba nawe ungayikhulumi lento be-serious ngathi mase ngimbeke la sengimbuza uqale phansi udle insipho ngizoyikholwa kanjani leyo nto. Ingoba mamncane ngangithi mangizama ukukhuluma nawe kahle uvele nje ubhodla umlilo ngingabe ngisaqonda mina ukuthi kwenzakalani. Mawuzokhumbula kahle mamncane khona lolu suku lolu izulu elalibheda lapho ningekho nengane zakho ningikhiphile niye edolobheni ngangisele ngimina endlini wabuya yena wabuye edakiwe wabuya lapho wangithuma ekamereni lakhe mangiya khona wangivalela wanginukubeza ngangisayintombi mamncane mawukhumbula wabuya ngivuza igazi wawuzitshela ukuthi liphuma phi lelo gazi. Hayi Siswami ngiyaxolisa-ke angazi ufisa ngikwenzeleni njengamanje. Bengicela bandla mamncane ukuthi makwenzeka ungilande la ungibuyisele ekhaya ungigeze ungicelele nenteselelo ngoba ngibona ngathi nobaba noma la sebekhona sebengiflathele sebedelile yimini. Hayi ngiyakuzwa nami futhi ngizofisa ukuxolisa-ke kuwena kodwa lento akuyona into esingayikhuluma efonini. Lento idinga ukuthi sihlale phansi siyikhulume kahle siyilungise ngoba nami mntakadadewethu angisathandi manje njengoba ungekho nje. Ngaqale ngathi ingane ziyangikhohlisa amazithi ziyakubona la emafonini kulezi zinto zenenzenza ngakithi iqamba amanga. Kodwa-ke ngoba nakho ngempela ngiyathola ukuthi usaphila ngoba bese kuqala ukungikhathaza kakhulu kule minyaka edlule ngempela ukuthi angikutholi angikwazi ukuthi washonaphi. Ngiyabonga-ke uma ngabe usaphila kodwa lento ngifisa ukuthi sihlalele phansi ngane kadadewethu siyilungise ngenze zonke izinto ekufanele ngizenze nami ngilungise amaphutha ami engiwenzile kuwena mntakadadewethu. Cela ungixolele kakhulu ngane yami.
Kulungile mamncane, empeleni mina emele ngicela uxolo ngoba le mpilo esengiphila la angisayithandi, sengikhathele. Bengisaba nokusho la kusisi enginayo ukuthi ngagcina sengikhipha isisu, ngibalekela kona ukuthi ngibe nomntwana njengoba nami ngingenalo ikhaya, ngangizomkhulisa kanjani loyo mntwana loyo. Njengamanje mamncane bese ngithi ngimtholile umuntu o-right obefisa ukungenzela izinto ezinhle. Saxatshaniswa ukuthi angikwazi ukukhulelwa, wagcina naye sengitshela ukuthi angihambe, sahamba odokotela sathola ukuthi angisenayo inzalo. Uma ngibuya lapho wangixosha umuntu, ngabuyela futhi kule mpilo sengithole nomngane obese ngihlalisa kubo. Naye walontunjana wabona wahamba waphelelwa yithemba cause bengeqa khona ebusuku ngihambe ngodayisa ngomzimba ngoba sekuyinto esesegazini. Ayi mntakasiswami, ngiyaxolisa kakhulu ngoba yonke lento ongene kuyona ungeniswe yimina kuyona. Mina ngane kasisi wami ngiyawabona nami amaphutha amaningi engikwenzile ukuthi ngibonile kakhulu, ingakho sengiphendukele ebukholweni, sengivele ngakhetha ukukholwa. Ngicela ungixolele ngakho konke, ngizocela sikudlulise, siqale kabusha, sihlale phansi. Konke okufanele ngikulungise ngizokulungisa. Kulungile mamncane, ayikho inkinga, ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyajabula, ngizokukhonzela nakubazala bakho ngoba nabo sebeyakukhumbula. Yebo, ayikho inkinga. Sabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Okay mama. Angikuvezeke lokho babukeli lapha emakhaya ukuthi njengoba kufika isiphuzo nje, hayi ukuthi mhlawumbe nkosami ngiyancishana noma ngiphuza ngedwa, cha. Ama-guest wethu njalo uma efika e-studio ayithola okuya ngasekuthunjini and bayakuthola into yokuphuza. So ningayitshela ukuthi ngiyamncisha usisa no angincishani bakithi, ngicela ningangithathi kabi. So uzizwa kanjani-ke uma esekhuluma nawe kanje? Umuzwa ukuthi uyachaza ukuthi uphendukile nje, useshintshile indlela ayiyona. Uyamkholwa noma ngoba nakho mhlambe uzwe ukuthi kufone mina wacela ukukhuluma naye? Eyi, angeke nje nkosami ngiqamba amanga. Olunye uhlangothi liyamkholwa lona, kodwa olunye njengoba limazi lihlalile naye lamjwayela yonke le minyaka from 1 year cause umama nobaba bashona ngina 1 year, from 1 year till 13 years ngihlala naye sengimjwayele, ayi akufani naye ukushintsha. Kodwa-ke ngingajabula uma ukuthi lento ayishilo ngampela iqiniso, yebo. So usungakuthokozela nje ukubuyela ekhaya, uhlale nje uyeke lo msebenzi lo owenzayo? Into engiyifisayo kakhulu sisi wami, njengoba ungizwile kade ngiqala ngicelile ukuthi ngifisa angigeze, angicelele ushwele ngisho kubazali wami ngoba ngenze kube nabo sebengiflathele, kodwa angiziboni ngibuyele ekhaya. Mhlawumbe engingakwenza ukuthi ngizame omunye umsebenzi ongcono ngikwazi ukuphilisa, ngiqala impilo yami njengala kude nakhona la bengihlala khona ngoba ngaso sonke isikhathi mangikhona angifuni uqamba amanga lesithombe lesokubona umyeni wakhe nginokubeze phindelela, angiboni ukuthi siyodlula. Mayelana nesikolo-ke uyafisa kodwa nje ubuyele esikolweni? Ngiyafisa kakhulu kodwa amazwi ayiwasho kumina mamncane iwona angidiscourage, angenza nje ngasinyanya nje isikole because wayengitshela ukuthi ngizothi ngifundelani, uma wami nobaba wami bafundile, mina yini engcono engizoyenza, ngizofundela ukwenzani ngoba ngeke ngibe yilutho uma ngifunda ngiqeda ngiyithatha phi imali yokuqhubeka nezifundo. Ngagcina sengibona ukuthi okay, shuthi vele isikole sisiqalekiso since nabazali bami babe ngafundile, but ngihlale ngicabange lokho because I do have plans, yebo. Okay, mhlawumbe mase ukuzame, mhlawumbe ungathola futhi nomsebenzi o-right because ayikho into edlula imfundo. Yebo. So-ke ngikuzwile kade uchaza nge-abortion. Yebo. You said abortion, right? Noma uthe miscarriage, utheni? Ngasikhipha isisu. Oh, okay. Mayelana nalokho nalapho futhi awukwazi ukugeza umuntu? Cha, ngikazi ngigeze sisi wami because ukukhulela kwami ngakhulela kona lo msebenzi lo ebengikwenza. Ngakhulelwa so kwaphoqa ukuthi ngikhiphe isisu ngoba bengingasakwazi ukuthi ngiqhubeke ngikwenza umsebenzi. Kanti ngizothi mase ngisikhiphile isisu ngithole lo muntu obuke wangibuza ngaye ngasho ukuthi uke wakhona umuntu ebengisi siyathandana naye. Sathandana kwaba right. Ubeyifuna ngingane cause ubefuna impilo nje eyaphambili, befuna sibe nomndeni ngoba ngamchazela ngayo yonke inhlelo ebengiphila ngayo. So sazama ukuthola abantwana, kwasho kona ukuthi angikwazi, wazogcina sengisathe ngisakodokotela. Maye ngisakodokotela kwafika kwavela ukuthi angisenayo inzalo qobo. So ekubuyeni kwethu-ke angazi noma wakuthatha lokho njenge-advantage ukuthi ngambikele ukuthi ngike ngabhekana nani ngenzani empilweni, wangithuka ngakho wagcina sengixosha ngitshela ngikwazi ukumtholela abantwana yena udinga abantwana. Uhlala naye? Yebo, bese ngihlala naye. Oh, okay, bekunakekela enza konke. Ya kona ubenginakekela ngeke ngiqamba amanga sisi wami, kodwa akufananga nangindlela la esengithe mangiphuma kuyena because ngithe mangiphuma kuyena ngathola umngane o-right obefunda la eThekwini esebenza, wangithatha sahlangana naye nje futhi kunenye iphathi ngise eklabhini ngojabula. Umngane lo eze ngegigi because wenza lezi zinto zomculo. Wangithatha-ke umngane wangibuza igama nesibongo, ngamtshela, wangithatha sahamba.
wathi uzongihlalisa kubo. Sahlala-ke kubo kwa-right, noma wakhe wayenginakekela ngendlela e-right. Sihamba nomngani ngimphelezele uma yokwenza ama-gig akhe cause ubhizi nje ngezinto ze-art. Kuthe kusuka lapho-ke ngabona ukuthi okay, impilo yami imile la, angikwazi ukuthola le mali le bengiyithola cause impilo yami vele ibisidependele emalini. Bekungasafani imali ebengiphiwe uma wakhe nemali ebenginikwe umngani uma esasiyijabulisa ayilingani nale mali ebengiyenza mina uma ngidayise ngomzimba. So ngagcina sengibaleka khaba umngane, ngangasho nokuthi sisiphi isizathu sasengihambisile. Oh, okay. Yebo. Mawuthi wakhulelwa kulo msebenzi lo owenzayo kanti anizivikeli yini kanti lapha emsebenzini? Okwenziwayo lapha sisi wami ninikwa idakamizwa zokuthi nje ningakhumbuli lutho okwenzakalile. Kuyenzeka utshela ukuthi wena niyazivikela nomuntu osuke unaye kanti awazi ukuthi usewenzeni ngesivikelo. Abanye kuyenzeka ukuthi umuntu uzosiqhophoza isivikelo uthi mawufika kuyena uthi usivikelile kanti yena uyazi ukuthi usiqhophoze lesivikelo. So mawathola ukuthi nje ukhulelwe wenza njani? Okay, into yokuqala nje wayicabanga ukuthi nje uvela umkhiphi. Mawuzokhumbula kahle sisi wami ngichazelisa uma ngifika la eThekwini ngathola amantombazana amabili ahamba yongihlalisa. So njengoba bengiqhubeka ngenza lo msebenzi besingahlukene nabo besizwana nabo cause besiwenza sonke lo msebenzi. Ngabatshela ukuthi sekuhambe kwafika kwisimo sokuthi ngizithole sengikhulelwe. Bangitshela ukuthi angikwazi ukuqhubeka nalo msebenzi mase nginengane eswini kuzomela ngiyikhiphe ingane ukuze impilo yami iqhubeke. Akuzange futhi nami ngihesitate ekutheni ngikwenze lokho cause nami ngacabanga ukuthi okay, mangigcina le ngane ngizohlala laphi ngizoyondla ngane kwamina nginakhaya ngiyazama indlela ukuziphilisa ngayikhipha ingane kanti angazi ukuthi ngizibulala mina. Yeah, but akhona ama-social worker nje khona la kuhlala khona orphanage. Konke lokho sisi wami akuzange kungifikele ukuthi ngicabange. Angeke nje ngiqamba manga kungifikelanga ukuthi ngicabange cause into engase nginendaba nayo imali. Ngase ngibona ukuthi okay, mangiqala phansi futhi ngicina le ngane iqhubeka isikhathi iyakhula ingane eswini ngizobe ngingasasebenzi ngizohlala laphi ngizoyondla ngane mina ngizosiphilisa ngane. Yebo. Inamba ke yakhe kumamncane wayivundulelwa wayithola phi? Njengoba bengichazile ukuthi ingane zakhe ngazama ngathola ku Facebook saxhumana sakhuluma nazo ngayicela ke inamba cause kunenye ingane yakhe ewumfana yona ke besinakho ukuzwana cause nangesinye isikhathi biki ngifakela imali ibuza ukuthi ngilaphi ngidlani ngifakela imali. So ngayicela ke inamba yakwazi ukuthi nginikeze. Ngikufisela inhlahla kona konke mosazo hlangabezana nomndeni wakho nikhulumisane nihlale phansi nje nibuyisane njengomndeni ngifisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu sisi wami, ngiyabonga. Nanokuthi nje usivashele ku-show yethu, ngiyabonga kakhulu. Yebo, kubonga mina. Babukeli lapha emakhaya ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe ni-like ni-share, ngiyanithanda kakhulu. Bye.